Hlobo ngaka ngiyabuqala njengelanga liphuma kuleso taba sokhahlamba wengane abantu mina ngiyakuthanda ubuhlobo ngaka ngiyabuqala njengelanga liphuma. Sanibonani, niyaphila yini kodwa? Ninjani-ke lapho? Ni-right yini lapho? Yini le? Oh, niyaphila yini lapho? Ni-right yini lapho? Niyaphila yini lapho? Nakhala ngobuhle kangaka, ubuhle obunjani? Ubuhle obungaka ngiyabuqala njengelanga liphuma kuleso ntaba sokhahlamba ngane abantu mina ngiyakuthanda. Niyaphila yini kodwa lapho? Impilo nje. Uzokukhalela u-MJ uthini? Uzokukhahlela u-MJ Makhaya. Ubani lo sifiyela nalezi ndaba lezi so MJ Makhanya la enokwesihlama. Uphi lo shesh konke nje ukuthi moderate zonke le nkulumo ezinesihlama phakathi neziblock fast asifune isihlama la. Sifune isihlanya. Namhlanje siyovala abantu live muntu. Cha, hlalani phansi nigifte nje channel ni tap screen finish and art yasetshenzwa la. Lana kuyasetshenzwa phela lana adlali la siyasebenza la. This is my office. Siyadlala, adlali la siyasebenza. Okay, ngizoqala nje lapha phezulu khona indawo befane ngiyifunde ejulile. Lona akatype. Mina ngiyaxakeka ukuthi abantu kuba kanjani because abantu kufanele ukuthi betype. Mangisendela voice note ukuthi usukuqondeni mangisendela voice note. There is no way ungangisendela voice note. I really do not like ama voice note. Lapha ne-office awasendwa ama voice note. Ogatsheni eyilenja qa. Fuck you msunu kanyoko hamba you bloody fool. Lalelani bafowethu. Sisuke sikuphi isidingo zothi nikhanda i-fake account nize ku-live wami nizongithuka. Sisuke sikuphi isidingo sothi nikhanda i-fake account nivule nje impela ube nesibindi ukhanda i-fake account uzongithuka. Cha waze wa-obsessed. Waze waso obsessed. Ni-obsessed. Ni-obsessed ngishayile inja naba bephuma ngisho umnikazi maseshayiwe ayingishayile inja ezweni ngishayile inja qhamuka abanikazi hayi mina ushaye inja ngishaya impela kuphuma bonke abanikazi ngenxa yami ngishaya inja yinja nje ngishayile ningakhathazeki kubantu abami inja ngiyibhonye impela ngiyibhonyile impela ngifuna lecala leli ngifuna ukukhuluma ngalo. Oh kunobhuti lo wadliwa 140,000. Do you still remember him? Lo bhuti lo odliwe 140,000. Animeni ngomqhele asikhulume nje ngaphandle komqhele. Niyamkhumbula lo bhuti lo odlelwe 140,000 ekade sikhuluma naye izolo? Niyamkhumbula? Okay. Right. Asikhulumeni indaba yakhe ke manje okokuqala. Lo bhuti loyo ngicontactwe yilo munye owesibili okade engatholakali. Lo kuqala ngithi usifonela izolo saxabana but igcine enze phone call later. Esezehlisa sakhuluma naye. Wathembisa ukuthi ngomhla ka-29 uzofaka futhi u-30,000. Wakufaka vele u-5,000 and the remaining balance uzophinde futhi ayifake futhi. But
Lo munye lo engimpostile ehleli nentombi yakhe ngikhone kuba in contact naye namhlanje, ungifonele nje, I'm from that call. Wathembisa wathi kusasa lokusayo uyawufaka u10,000, so uyaqala ukukhokha from tomorrow. Inyanga nenyanga uzobe efaka u10,000, unyanga nenyanga uzobe efaka u10,000, inyanga nenyanga uzobe efaka u10,000. So this guy definitely is getting paid. So siyabonga kakhulu, sakhuluma sabonisana kwalunga. Yes, so inyanga nenyanga uzobe efaka u10,000, inyanga nenyanga uzobe efaka u10,000. Thank you so much. Siphinde sikhulume ngeNgoma Makhosi. I think kufanele siphinde sikhulume ngayo iNgoma Makhosi. Angifaka umqhele wami-ke manje ngoba ngathi insizwa ubani na. So iNgoma Makhosi ingifonele mina, bengikade nje ngihleli bengiqeda kuphuma ku-live, ngathola ucingo eliqhamuka kwingoma Makhosi, ngalibamba. Yakhuluma ngokukhulu ukuzehlisa, yathi sawubona mfowethu, yathi yebo, yathi hhayi futhi ngithi angifone lana ngilungise inkinga ebekhona phakathi kwami nawe. Anginayo mina inxa nawe mfowethu, ngicabanga ukuthi siphambane ngokungazwani mina nawe, and lokhu kwaze kwagcina sekufika la mina nami sengikhuluma kabi khona, kanti nawe ukhulumile nawe ngendlela yakho. So ngiyacela mfowethu, impi ekhona phakathi kwami nawe ngoba angithandi ukuba nezitha, nami angisilo umuntu oyinkinga. Bengisacela ukuthi sehlise singabe sisaxabana. Ngehla-ke nami ngathi hhayi mfowethu, ngiyakuzwa, ngehlela ngenzansi nawe uma wehlela ngenzansi, ngoba kubalulekile ukuthi omunye umuntu uma ehla nawe wehle. So igcine i-right indaba yami nayo iNgoma Makhosi. So konke nje mina yayangithinta before ngike ngabuveza ubufakazi, yaphinde yangibhalela umlayezo owawuncoma umsebenzi wami. Into mina engingayithandanga ngayo iNgoma Makhosi ukuthi bese belibele benza lento ngaphandle kokugunyazwa amakhosi amakhulu, and lento besingiphatha kabi ukuthi hawu nakuhlukumeza ubukhosi, indaba bedlala ngegama lobukhosi kanje. Then ngase ngivuka-ke ngalo, kanti ngizothi uma ngisalwa sekusuka nalento kangizwe emchunu nayo yonke into nozoso noba ngabona nto kusho ukuthi lento vele iplaniwe yonke, ngase ngishaya kwasani. So siyabonga-ke ukuthi isilungile indaba yami neNgoma Makhosi. So akukho ukuxabana okusazoba khona, noma mhlampe ukulwa okusazoba khona. Ngani na? Ngesimo sokuthi kulungile manje. Yes, uma ukuthi yena be-pretend-a kulungile, but-ke ayikho eyawukhwela lo mqansi abuya, yonke ukhwelayo vele iphathwe sifuba esanyuka. Wawuyini emntwana ephapha elilodwa nje mawuthinta ugcina ngokuhefuzela. Sibona usizo usukhala iy'nyembezi, yini waphihliza amafinyila uyinyanga, bekuyini ukungena esigodlweni, kanti nimsabile, uyini yena? Bathi uphuthini umkhulu wakhe, angithi amandla akhe ahleli kuyena. Niyaphila yini lapho? Siyabonga maniphila. Asikhulumeni na into ebalulekile. There's this thing ebalulekile, sikhulumeni nansi into ebalulekile. Into ebalulekile njengamanje ukuthi kunemayini yaseMpumalanga ekufanele ngikhulume ngayo, ebese ngiyafona futhi, ngizofona emayini. Ngiyabonga udokotela ukhulumile nobhuti, udokotela uMandonga, Nkosi yami, ave ngimthanda lo mntwana, ave phansi. Kodwa uNkulunkulu, njengoba mina vele ngiphezulu kanje, wawungangiphi ingane unkosikazi uphansi ngaleya ndlela. Uphansi lo mntwana, uphansi lo mntwana, uphansi lo mntwana. And angeke usho nanokuthi udokotela, uphansi lo mntwana, uphansi. Cha,
Udokotela wethu-ke esimthanda kakhulu ala ekhaya kade yena aqala ukuhlala nathi Nkosi yami, ufana nje nodokotela engibakhonsida njengamadokotela abadala ohambweni lethu. Udokotela esimkhonze kakhulu futhi othi mayezwa abantu besho izifo zabo la mangimthinta nje ngimrecommenda avela athi hayi nika inamba lo muntu ngimfonele, ayithathe inamba amfonele yena umuntu ahle nje amenzele i-consultation, amconsulte mahhala amlekelele. Yes, cha mina ngibizelwe nje kodokotela babhemu noma ningathini, ibona abantu mhlawumbe engibezwa kangcono, mhlawumbe engibakhonze kakhulu. Yes, hayi umenzile i-consultation umfowethu nangempela wayithola inkinga wakhulumisana naye ugcine angizange ngisayiqedela ivoice note, I think ngibanjwe ilokhunja udokotela lo welokhunja medication ekusasa okay ilapha ewelela khona asizweni because inkinga kamfowethu bethe entwabe, so ngiyacabanga ukuthi intwabe nani yanibamba lo ekuthiwa yingici. So ngicabanga le information izonilekelela kakhulu just to understand for nawe ingane encane egulayo ekhaya noma umama noma umkhulu noma ubani. So let me just share it with you because I don't think a voice note le too confidential. Siyi-check. bhuti sengimtholile-ke ubhuti lo Okay. uyangichazela ukuthi hayi ama-hiccups akhe aqala sazoma ukuthi 2015 noma 2016. So kunormal-ke ukuthi umuntu abe nama-hiccups kodwa akufanele enzeke kuze kweqele ngale ka-48 hours for a normal person, yabo, especially if i-irritation incane nje akufanele kuze kwelele ngale ka-48 hours. So kwakhe kuyi-concern ngoba sekuyiminyaka maningi ama-different causes ayenza ukuthi umuntu abe nalama abe isikhathi eside, kodwa futhi ku-rare ukuthi umuntu abe nama-hiccups alast isikhathi eside kangaka. So abiza ngama-intractable hiccups, kuba ama-rare cases. Kwesinye isikhathi kusuka kuyi-case yokuthi ama-ulcers mayeseve for a long time, kwesinye isikhathi kuba i-medication, the certain medications nawo ukuthi ama-side effects akhona cause lama-hiccups. Kwesinye isikhathi kusuke lokhuza nama-social factors like ukuphuza utshwala and smoking, yabo. Kwesinye isikhathi kusuke kuwama-CNS issues engicabanga ukuthi ayakhe ngendlela angichazele ngayo ilapha ewelela khona. Kusuke kune-involuntary movement lapha kuma-muscles la diaphragmatic muscles ukhoza ama-spasms ingoba kusuke yabona lama-nerves lawa esikhathini esiningi u-vagus no-phrenic nerves lawa asupply i-diaphragm asuke irritated, so bese kuba nalama-involuntary movements of which then results noma cause angifuni ukungena kakhulu into medicine which cause i-hiccups lezi. So but i-plan izombalela i-medication ekusasa ezowenza lama-involuntary movement ukuthi so uzombhalela kusasa i-medication ekufanele ayithole. So uyabona nje I think ikuwumusa kaNkulunkulu ukuthi i-Hot City ithi mayi-operator kube khona no doctor esibabiza ngokuthi ama-medical doctors, people who did medicine. Lokho nje kusinika amandla kakhulu kwi-channel yethu because abantu noma bekhala ngezifo inyanga libe zithi woza ngizokuchatha isilwane lesi. Bona nje basukuma bayithathe bathi no lento inje ephuthini sizomsiza lo muntu. So kunento efanele i-understand. Did you know ukuthi inyanga nikhokhela imali expensive ukudlula odokotela nje, like doctors? Do you know that inyanga nikhokhela imali enkulu kakhulu ukudlula i-medical aid itself? Did you know that? Mina I met people abakhokhela inyanga o 700,000, 500,000
what 1000? Did you know that? Inyanga nikhokhela imali enkulu kakhulu ukudlula odokotela bangempela. I'm telling you. Cause inyanga ziyakubiza sifike sithi wozo consult ufike mkhulu nansi inkinga lana ingasho acima ivele ithi inyanga hayi khululeka lethu 20,000 ngikwenzele lento. Kanti udokotela bethe ubezothi nje 500 i-consultation akunika i-prescription aprescribele uhambe uyothola i-medication less than 1,000 ubuye ube healed ube right in a good way. Awusange ube nenkinga inyanga uthi uyakhala uthi uyazizwa uzwe ngathi isifuba sakho sinamanzi siyagodola. Kuyacaca ukuthi lapho uphethwe isifo esifana nani konje, what do you call pneumonia. Ikuthatha inyanga une-pneumonia yokufaka phakathi emanzini ngiyageza ngikhipha isilwane nawe mkhulu kanti usuyashona njengoba uphapha nalo nyanga yakho yazi uzocima-ke lapha emanzini ngiyakutshela uzocima usuyashona-ke wena. Okay, kulungile-ke sigibele udaba olulandelayo lesi ukuthi ubani esimthintayo ubani esingamthinti, but lana sine case yasempumalanga elokhu nje emayini. Ake sibheke ithini case yasemayini. Ubuthele isithobelane ucomplainile ngemayini uthi bhuti inkinga yami ngilayishe 3 months ematla call imali uma kumele ngiyithole umlungu ebengisebenza ngilayisha kuleyo nkampani uthi imali uyayikhokha komunye umuntu onamakhumbi igama lakhe uThemba. So uma ngifuna ukukhuluma naye yena akafuni ukukhuluma nami. Nase police station ngiyile ngayobika udaba azange bangisiza mfowethu. Let's see this. So kunenkinga emayini. Kunobhuti abathi Themba khona emayini. Let's just call this person quickly. Siyalifana udaba lemayini. uThemba akwazi ukubhosa nemali zabantu msuni kanina. Mina I don't have a taxi owner in my life. Nonke nina abafana abangama taxi owner msuni yonyoko ufuna nizwe kahle. Nina enixhaphaza abantu. Nina enixhaphaza abantu. Wonke amagoloni nama taxi owner axhaphaza abantu. You will never win this time around. Ngikhona, you will never win. Yeah. Ngihlezi ngizwa thiwa taxi owners district hey nina amagolonyo yini ngempela leni sweni ithembile manixhaphaza abantu ilaba bafana labenihamba nabo laba banikata abayi6 abayi7 mabe ngekho ntatazela umhlolo. Uyazi ukuthi laba bafana thina siyobanika o2 million nophathwa izisu ngelinye ilanga. Do not jump like that my boys. Mene tekele phasini okusho ukuthi your days are numbered. Your days are numbered bafana bami. Lento ukuthi ama taxi owners uxhaphaza abantu. Leyo nto malebonyo ifuna iphele leyo nto leyo. I'm just telling all of you taxi owners ukuthi leyo nto leyo ifuna iphele. Lento ukuthi ama taxi owners kube nabantu abasabisayo noma kube namabhakeda wadlalayo nanani kufanele iphele leyo nto leyo. Kufanele iphele. Lo mhlaba lo akuwona wenu ansoze nuphathe lo mhlaba akuwona lo mhlaba wamakhosi akuwona wenu ansoze nuphathe lo mhlaba ningama taxi owner nonke you have to have this in your brains ukuthi ansoze nuphathe lo mhlaba othi yena ngawuphatha is okay akezeke woza uzama ukuphatha akekho umuntu ongawuphatha lo mhlaba akekho uNkulunkulu walaphansi emhlabeni akekho kunamaqhawe abekiwe agcotshwa aba umakhosi nina ngimgulukudu nina aniwona amakhosi nina niyimigulukudu aniwona amakhosi ama taxi owner ngiyacela ake afunda ukuthi aye kuxhaphaza abantu. This thing of you being bullied to people I'm going to shut it and you guys have nothing to do. I will shut it myself ngizoyivala leyo nto leyo. Ngiyanazi ukuthi nidumile abanye benu nesatshwa niyosatshwa ilaba abanazi ukuthi nesatshwa thina cha hayi la ke ayikhohlwani bafana aweke niyabhosha nini because lento ukuthi namanje kunomuntu osempumalanga oyi taxi owner igama lakhe ethi uThemba
ingane yabantu ilayishile 3 months emayini. Umlungu uthi no, imali ngiyikhokhile ngayikhokhela kuThemba. uThemba akafuna ukunikezela ezinye ingane, amatekisi ezinye ingane azodliwa manje ngenxa kaThemba. Mina I want to tell you, if uyi-taxi owner elihlukumeza abanye abantwana uyafana nje namalebe wena msuni kanyoko, because alikho i-taxi owner ekufanele lithathe i-advantage lihlukumeza abanye abantu, alikho. Umhlaba wonke jikelele alikho i-taxi owner. Umhlaba wonke nje awekho ama-taxi owner efaka acindezela abantu. Bafana bamlalelani, lobukhotheni benu nizobiyeka ngenkani. Le nto yokuba hosikhotheni nizoyiyeka ngenkani. Ngiyanitshela mina. Ama-taxi owners amaningi angosikhotheni. Le nto yokuba hosikhotheni nizoyiyeka ngenkani futhi. I will force you to stay away from this thing. Nizoyiyeka ngenkani le nto yobugulukudu. Asinayo thina umuntu ekuthiwa uyasatshwa la, usatshwana, khona kanye usatshwa amalebe kanye usatshwana, ngoba ayikho into ekufanele usatshwe yona. Wonke lalela ngithi mina ama-taxi owners lawa wonke axhaphaza abantu nizoyiyeka leyo nto leyo. Akekho umuntu ekuzothi uyasatshwa la eSouth Africa. Le nto yokuthi kuthiwa umuntu uyasatshwa fanele iphele leyo nto leyo. Kanti aniyazini yena anisayazini. Nina nisasatshwa namhlanje njengoba izwe lilungiswa nje, nina thiwa niyasatshwa. Obani laba abasatshwayo? Because anikwazi ukwenza lento yokuxhaphaza abanye abantu. Ukufika kwey'ngane zabantu lakithi zokhala zithi hlatshwa ungenelela, amatekisi ethi adliwa, ubani uthatha imali. Angeke yenzeke leyo nto. UMkhwanazi wathi wonke umuntu osethatha izinto ey'fana nama-protection fees imazise ngalezo zinto. And mina bafana bami, I will tell you the truth. Ama-taxi owner either niyathanda noma nithandi nizokuyeka ukuba yimgulukudu umsuninyonyo, nizokuyeka lokho. I mean this statement. Nizokuyeka lokho. Nizokuyeka ngempela lokho. Angeke ingane yabantu lapha eMpumalanga yalayisha ihambisa istaff izinyanga zonke. Amagaraji alwisa yona imoto akhokhile. uThemba umile uphethe ibhamu yena uyasatshwa. Themba lapha eMpumalanga thi uyasatshwa wena. uThemba lapha eMpumalanga lo yi-taxi owner kuthi uyasatshwa. Usatshwani wethemba? Yini lo inkinga ngayo Themba? Themba-ke lalela-ke, njengoba vele mina udaba lakho selifiyela kwi-hot seat, soyivala lento yakho yokusatshwa. Sizoyivala. Mfana wami lakithi usihlamba, msuni kanyoko, usihlamba lakithi. Ngeke kuthiwa wena uyasatshwa. Akekho uThemba kufanele asatshwe. Akekho uThemba ufanele asatshwe. Ingane yabantu izikhali yemgaraji amile afuna ukuthatha imoto ebelayisha khona emayini. Fanele wena Themba uthatha imali umlungu uyikhokhile uthi ibhadala kahle imoto njengenduna. Wena uyayithatha imali uyayigodla ubamba isibhamu uthi ingane yabantu angeke iyithole imali yabo. Mangabe kufanele ikhulume nawe emafonini awufuni. Mina ungizwe kahle-ke mbombo kanyoko, ungizwe kahle. Alikho i-taxi owner mina eliyogibela apha kwabantu mase lithole yami inhlonipho, alikho. Uma ngabe lithi lingifuna esitikini akiwe. Uma ngabe kukhona i-taxi owner lithi mina ngehlatshwa ngiyafuna esitikini akiwe. Nina nijwayele ukwesatshwa nina. Anesatshwa qobo. Le nto kwesatshwa iyaphela manje. Mina nganitshela uma nifuna ukulahlekelwa isithunzi lapha e-taxi rank, anilibele nihlukumeza abantu, you will see. Le nto ukuthi nilibele nihlukumeza abantu, you will see. Siyophela inyanga elanga isithunzi ngalelo langa. Ngiyanitshela bafana bami. Ngiyosiqeda ngoba into efunakalayo manje ukuthi uma ukuthi i-bodyguard lakho linikeza u10,000 ngenyanga, fanele mina ngivele ngiyolinika u50,000 vele love emsebenzini. Ngizoqhumsa wena ngempama malilebe kanyoko. Ngoba le nto le eniyenzayo i-wrong. And hayi ukuthi ninesibindi, nithembela abafana laba abahamba amajima abanigadayo. Nina ninaso isibindi, ningamagwala abhosha amanzi emsuni ezinje. Ningamagwala abhosha amanzi. Angikhulumi mina ngama-taxi owner gadwayo. Njengoba ningamagwala abhosha amanzi emsuni ezinje, nithembela abafana laba abanigadayo. Eqinisweni nje limsulwa nibhosha amanzi emsuni ezinje. Anawo nje isibindi. Mina makukhulunywa ngami nani kunomahluko omkhulu kabi. Mina ningithola ngabangedwa, angigadwa mina. Nina niyagadwa ngoba at any time umuntu angavula ngempama kulenga amafinyela wena nje.
nigadwa nje ninamasimba la emakhandeni uzinja. Funa siyilungiseni lento yenu. Ama-taxi owner ahlukumeza abantu mani, must be shut in this country. Asinalo thina i-taxi owner elingahlukumeza abantu, asinalo. I-taxi owner elingahlukumeza umuntu omnyama la eSouth alikho. Ayikho lento yenu, funa ivalwe lento yenu. Aniwona amabhosa nina, ngokuhamba nje nalabafana niphathe ihlathi amahlathi ebhamu, seniyibone ngathi ninomhlaba ningawu-ona. Webafana lalelani la, funa ngintshele something nina. Nakhuliswa nina nancela ebeleni lomama, and nani ukufaka inina kuyeza. Lento ukuthi niyasatshwa mbombo yezinja ayikho leyo nto leyo. Fuck indaba yethu. Fuck indaba abantu bamatekisi abasatshwayo la. Akekho umuntu wetekisi ofana ahlukumeza umphakathi nina. Funa ngizweni kahle. Akekho umuntu ekuthiwa lo muntu uyalayisha ematekisini fanele ahlukumeza abanye abantu. Lento enokuvimba amakhumba abanye abantu nalento enokudubula abanye abantwana mangabe bekhala benenkalaza angeke isenzeka leyo nto. Ngeke iziyenzeke leyo nto. Leyo nto leyo ngeke iziyenzeke leyo nto. Uma ngabe nina niyibone ngathi ningamabhosa, susani labafana nibakhokhela ama-6,000 nama-7,000 ukuthi benigade. Niyobona leyo langa, niyohuda induku bafana bami. Mina nje ngiyanitshela nje straight, lento yenu nina fuck off man. Aninaso isibindi msunyonyo, niyagadwa nina zinja. Niyagadwa nina. Nigadelwani mangabe nizinsizwa. Funa uma uyibona ukuthi uyinsizwa uyekugadwa phela uhambe wedwa ukubona ukuthi hayi lo muntu akagadwa. Ngoba lento yenu ukuhambe nihlukumeza abantu, nikhuluza abantu, nibambe imali, niviya ngokuthi nina anithintwa akusondelwa kini. Kuthiwa waphatha igama likabani uyahamba emhlabeni. Lalelani la wonke amaqhawe thina sawahubhela lapha ngaphansi komhlabathi. Akekho umuntu oliqhawe la emhlabeni. Wonke amaqhawe sawagubhela angaphansi komhlaba. Alikho iqhawe la emhlabeni. Ntshelwa yimina, alikho iqhawe la emhlabeni. Sazi abantu abebegadwa abantu aba-more than 22 abangasekho la emhlabeni. Uyini wena ngala bafana bakho abathathu? Uyini wena? Musani nini ukuyiqala into engeke imele. Khuza wonke umuntu onetekisi, yekelani lento eniyenza kubantu. Angabe nje uyi-taxi owner awuyiphathe kahle, umuntu negazi banegazi laba bantu. Ziphatheni kahle ama-taxi owner. Ziphatheni kahle ama-taxi owner. I-industry yamatekisi ibukeleka phansi ngenxa yama-taxi owner imidlwembe. Ake niye ukuba imidlwembe nina. Nimidlwembe, mina niye ukuba imidlwembe nina. Hawu, njalo ufanele kwazi ukuthi yonke into enobuqhazi itholakala kini, into enobuphuphu kumele itholakale kini. Hayi fuseke indaba yaloko man. Fuseke indaba yaloko. Lo mntwana wabantu ozodlelwa amatekisi ngenxa kaThemba nesisi esikhulu nepipa elinoshukela umsuni kanini. Akafuna ukukhipha imali aseyinikwa abelungu. Le ngane iy'moto zayo belayisha zihamba shawa ama-pothole la endleleni, zihambisa istaff. Umntwana wabantu manje uxakekile. UThemba ume ngebhamu. Amaphoyisa amsaba uThemba lapha eMpumalanga. Nimsabani uThemba amaphoyisa aseMpumalanga ngoba phela lo muntu uyeza e-police station azobika ukuthi ngisatshiswa uThemba. UThemba akayikhokhi imali. UThemba imali abelungu bamnikile kodwa mina akanginiki. UThemba uyigodlile ume ngebhamu ey'nkulu ey'ngaka. Lalelani webabhemu, lalelani. Iy'bhamu lezi niyakhona ukuyishiya nihambe emhlabeni. Kuyoba yinini ematekisini nishiye iy'ngane zenu ziyintandane. Anifuni ukukhula namanje. Bapho babeni ababetshwe bangamaqhawe, baphi? Bapho yihlo nina zinja. Abafanga yini bona? Yindaba nina nisayibone ngathi ningamaqhawe. Bafoyo oyihlo bonke. Kwafa imindeni ngalento yenu ukuthanda isibhamu. Yindaba nisebenzisa isibhamu nibe yiphuphu ningasebenzisa ingqondo. Funa usebenzisa ingqondo, isibhamu asiyimpilo nina. Isibhamu nje asiyona impilo. Lento yonke ibhamu ayiyona impilo leyo nto leyo. Asiyimpilo leyo nto leyo. Uyokuthola nini ukujabula? Uyanini nje wena ephakhi nomkakho uyohlala phansi. Awukwazi nokuya ephakhi, awukwazi nokuya emall. Fana wena uhlezi unabafana, uma ungababhadalanga labafana uyahamba empilweni. Uyoyiphila leyo mpilo kuze ube yinini? Uyoyiphila leyo mpilo kuze ube yinini? Uma uyi-taxi owner elingawuhloniphi lo mhlaba, wemfana kithi uzohamba noyihlo bahamba, uzohamba. Yakutshela uzohamba mfana kithi. Labafana ucathi uyabakhokhela, awunayo imali wena, abanye abantu abanayo. Bakhona abangafike bayidabula imali obakhokhela ngayo enyangeni. Uyohamba bekhona. Yakutshela mhla kudutshula
amabodyguard ayahuda baleke usale wena esitikini ngoba uyafuneka suka kulento okuyitshe ngathi uyiqhawe wena yabona mina angihambi mina namabodyguard mina lento engiyenzayo ifana nobizo kimi ngiyofaka yona vele endleleni anginandaba lento yena ifuna niyeke ema-taxi owner iyeke lento yenzayo ngokuhamba nje nabafana uhamba udunuse njengenyeke evineyibhamu wena ezingama-extended cassette ngiyosikipha nini layelani webabhemu layelani fuke siyilungiseni lento lapha emarenki uThemba walapha eMpumalanga ngizomkhipha ngimbeke la angimesabi mina malebe kanina ngizomkhipha ngimbeke la imali yalomntwana lo ozodlelwa imoto egarage fanele kusasa manje ngifonele egarage ngizama ukubancenga egarage no ngizodila necase kaThemba ngicela senzeni ama arrangements ningasidla imoto somunye umuntu bese ngasebenza imoto sisebenze emayini ziyistaff sasemayini lo uThemba ngoba naki yena ebone ngathi uyibhoza uthatha le mali bona labafana oyidla nabo ngenkani uyoyithini lento le uyoyithini lento le kulungile asizwe buti uyaphila buti khona bhuti ngezolo siyaphila buti chaza udaba lakho buti ungakuphi neMpumalanga buti lapho bhuti ngokuhlala ngise-respirate i-respirate ngaphansi kwe-grill bhuti okay usegrili ngise-grill nje kodwa i-grill kunendawo ukuthi i-respirate nje kuyona okay buti ama-taxi akho asuka apha ahambe lapha yaphi iyiphi i-taxi rank enoThemba uThemba uyini erank i-grill shothi la kune-respirate ne-grill yeah i-grill i-KTTA okay then bona i-grill bane-rank thina la indawo ethi i-respirate shothi iyi-plus opposite nelonjana i-grill ne-grill najabo so umsebenzi usebenza bona i-grill power imatla power imatla khule we-exam la i-exam lapho imanje sisebenza kuzona ngoba sibaningi for kune-group esinathi ARTO so okay ungakhona ukuthi uvele ugibele uze la ku-TikTok wami vele uzoyibeka indaba yakho icace ungasabi lutho akekho ozokuthinta bhuti wami akekho ozokuthinta ungasabi la emhlabeni akekho ozokuthinta hayi akekho ozokuthinta bhuti wami ukhululeke hayi kuwo wonke lamagwala agadwa akekho ozokuthinta bhuti wami ozozoza njengoba begadwa kusho kona bayasaba bhuti wami akekho ozokuthinta hayi bayasaba laba bhuti wami ungasabi abanaso isibindi laba ingako begadwa bayasaba ungasabi laba nje ayikhululeka bhuti wami woza makumele sivule ikiwi kama wakhe bhuti sayivula thina asinankinga bhuti alikho i-taxi owner la eliyinkosi emhlabeni alikho khona bhuti yonke into yami ngiyayimela lokho njengoba nje kanje ngicathi kokabona akekho umuntu ongayazi woza bhuti gibela la kupanel wami bhuti sikhulume ngale nto unaso isithombe sikaThemba inamba yakhe into ekhona awubheki okay awungiphe nenamba yakhe ifake la WhatsApp bese uyagibela lapha ngimfonele khona manje ngizomfonela manje uzodilika esibumbweni sami kakhe manje uzodilika uzothe bhebha dilike sengiyamdinga mina uzodilika nina yini kanti le kuthiwa ayikhona emateksini mina ngiyazi mina lento no baba bafa ayikho lento ekuthiwa ikhona emateksini lento nje nisitshela ngayo asemateksini asiyazi thina sazi nje ukuthi abantu bayafa lapha ayikho into ekhona nina nisabe iqiniso nje alikho i-taxi one kuzothiwa la seliyasatshwa alikho thina la nje kwi-hot city olibala uma uke walethwa la ukuthi uyini hayi lapho uyoxoxela umkakho uma uphekwa amathanga akhe thina sinendaba nawe thina sibona isigebengu nje sidila nesigebengu kuphela lento yakho nje siwe sesingasayizwa abangakini bakwazi nge-taxi owner thina siyibonela nje usidwede umsuni kanina into nje eyinkinga angeke nje thina sizwe ngani ngeke sizwe ngani ngifakele le number bhuti wami esiyangena okay nansi ngiyayithola ngicela ungene ngale ka TikTok okay nayi number kaThemba Sikhosana Themba lo asikhosana keze la balebe kanini ayikho nje into engathiwa sesizwa ngoThemba thina lalela ndawo bafowethu alikho iqhawe la emhlabeni alikho noma ungayibone ngathi uyilona awusilo sokuyikhohlisa shayelwa izandla labo baphakelayo thina cha
sivume. Hello. Uyaphila Themba? Hello. Ya uyaphila bhuti? Right. Ya, ku right. Bhuti ngiyakuthinta la uthinta uhlatshwayo. Uhlatshwayo yena yedwa uhlatshwayo lo welokhunjwe Hot Seat Channel uPutin. Okubi? Wakhona la eWitbank uPutin. Angikwazi madoda. Haya ungazi bhuti inamba yakho ngiyitholela kwi channel yami ngifuna ukukhuluma nawe regarding udaba olubaleke kakhulu la. Bhuti ungifonele ebusuku ngomtshela ngezindaba. Hayi lalela bhuti ungadilika emathangeni omngakho phela ibalekile lento. Hayi bo nasi sifebe senja bo sivala ifoni. Uzoyibamba ifoni yami. Yadlala wena. Ufuna ungafonelwe ebusuku. Akusimi nothe uphepha. The subscriber number. Uyadlala lo ngizoyibeka la phezulu le namba iyadlala. Nansi inamba yakhe siyayifonela manje sonke. Sizwe thina. The subscriber number. Angeke sizwe ngawe Themba mfowethu ifoni yakhe yokhala ubusuku bonke ngeke sizwe ngawe thina. Lento ukuthi ucabanga ngathi sozwa ngawe ngeke sizwe ngawe thina. Thina sizwa ke ngawe. Ekseni nabelungu bazobe beyiphethe egcwela wakhe amateksi aphuma lapha emayini. Ekseni yokhipha amateksi akhe emayini yawakhipha emayini aphuma. Sizwe ngawe. Alikho itaxi owner ezoshela amasimba thina alikho. Bafowethu nini ngama-taxi owner engathi niyahlonipha lana ngakhona ngoba sisazonilanda thina. Thina sonilanda noma kuthiwa nabulala abantu sinilande sinibeke la. Alikho itaxi owner engathiwa nali seliyasatshwa alikho. Nayi inamba yalo. Thinta lapho ngani. Fona lapho. Tshela uThemba siyamfuna la. Tsheleni uThemba siyamfuna. uThemba wakaSikhosana igama. Tshelani uThemba Sikhosana siyamfuna la. Ngesitshelo yena uthi afonelwa yena ungiba yena. Ungibani yena? Ungibani yena thiwa akafonelwa? Ubani yena? Thina isitshelo uThemba uthi afonela ngangifoneli mina ebusuku uyatakwa. Njoba ingane yabantu ingalele nje amatekisayo ekweleta igarage engalandwa ngisho ekseni. Usoshiya wena uthi awufonela ngingafoneli mina ebusuku ngeke sizwe ngawo. Ngeke sizwe ngawo. Mthinte engane. Akekho umuntu ontracer ngekho. Lezi nja lezi ngabona engathi ziyayazi impilo azazi lutho. Lezi nja lezi ezilapha emateksi ngabona engathi ziyayazi impilo azazi lutho. Ingako ofisa okwezinja ngoba azazi lutho. Tshelwa yimina. Abazi lutho laba into abayazilo ukuthi bahambe abafana sebemile la sekubile kuthiwe yabo ubona ukuthi sekuniwe sobona abafana balebele bethe nje abafana sekuniwe ke lapho. Umuntu udla inyama uhlahla amehlo. Nidla inyama nihlahla amehlo. Hayi ningazosidakela nina. Nidla inyama nihlahla amehlo. Hayi ningazosibhedela nina. Nisadla inyama nihlahla amehlo. Nisasaba la nime khona mase kuthiwa nina ngamabhoza. Hayi bafana ayikahleni kancane madoda. Nidla inyama nihlahla amehlo. Phela nina nihlahla amehlo manje nidla inyama. Nihlahla amehlo nidla inyama. Ngeke. Ubulomfolo engene la sikhuluma indaba kaThemba. uThemba somthola ukumthola ekseni uyena ozofona ngoba mina ngizobe sengifonela abelungu basemayini bemise futhi imoto zakhe bemtshethi mana kancane Themba. Ngicela lo mfolo aphamise isandla kwi-comment section ngidinga umu-add la. Uright impela manje seyivalile ifoni uThemba. Uright. Manje seyivalile ifoni uThemba uright. Somthola kodwa amatekisi akhe efanele ame kusasa. Ngizofona ngisho erank ame kulungiswa indaba yomunye umuntu. Fanele ame amatekisi akhe erank kulungiswa indaba yomunye umntwana. Ame kulungiswa indaba yomunye umntwana. Uyavela uFacebook Themba Sikhosana. Hayibo, uyavela mana ngimcheck. Ubani loyo uThemba Sikhosana? Inkinga yakhe angimazi ukuthi ubukeka kanjani. Ngcono thiwa mhlambe ngimbheka naye umuntu lo emfonela. Ublo bhuti lo engithe angene la. Wena, okay now. Ngena ke bhuti. Accepta lapho bhuti ungene. Accepta lapho umntana ungene ngisendele lapho. Ngena lapho. Umdlalo lo uyadlala uThemba. Thi uyavela kuFacebook. Ngena lapho. Yebo bhuti. Umdlalo lo uyadlala uThemba. Thi uyavela kuFacebook.
Ya bhuti ukhona. Ya sengikhona bhuti. Ya ngicela uyivule nje ikhamera nje sihlale nje 99. Lento yokuthi uThemba acathi uyafihlelwa yafihlelwa la. Ukungolalela wena bhuti khona into kufanele kuyazi ne. ESouth Africa Ya bro. kunomthetho and eSouth Africa kunabantu. Ama-bodyguard siyawabona emhlabeni kodwa awamlekelela umuntu. Abantu labaya. Yes. Makuqhuma i45 bayahuda laba abantu bebaleke. Mayiqhume nje kahle i45 phambi kwabo yaqhuma kabili bayabaleka laba bavele bahude bebaleke lapha. Mesisala le ndoda lenecala. Uyezwa? Ingakho bonke labafowethu laba abanye bafisa okwezinja ngoba leyo nto le abakaze bayicabanga. Ayenziwa into ebhlungu kwabanye abantu. When it comes to ukulayisha imoto zabanye abantwana ziyakhokha. Angeke ithi layishile yalayisha mase kufanele ibhadalwe. Bese lo muntu loyo athatha imali ayigodle. Yabo? Wena ngapha fanele ukukhokhela igarage awusakwazi ukuyokhokhela igarage ngesimo sokuthi yena ugodla imali. Mawuya kuye uphethe isibhamu yasabisi. You understand? Ya bhuti. Ayisebenzi leyo nto leyo. Okwazi wena bhuti ukuthi mawucabanga khona abantu abakwesaba khona abangaphe kwakho. Abangapruvela nje ngisho ipoint lokuthi hayi ukuthi ngoba ubenza into ethile. Bapruvele nje ipoint lokuthi yazi sicabanga kufanele sikupruvele singaphe kwakho. Hayi ngoba mhlawumbe bekunyaya bazopruvela nje ipoint ukuthi hayi singaphe kwakho. Ngisacela mfowethu uchaza indaba yaThemba mfethu uthi wenzeni. Ngizwa bethu uThemba ukhona lapha ku Facebook. Inkinga angiyazi lokho nje. Angiyazi iFacebook account yakhe. Mhlambe ngizocheck ukuthi uThemba Sikhosana wena mangabe umbona ngokwesithombe ungitshela ukuthi ayilo. Angithi wena yamazi face to face. Ya bhuti ngamazi. Okay. Ngicela ushaye lapho bhuti wami uchaze ukuthi kwenzakalani. Bhuti. Lento inde nje kodwa ke ngizoyibeka nje nginqamlela ngithi yabo. Yeah. Ngendlela izinto ngizoyibeka nginqamlele ngendlela izinto ezenzakale ngayo from ekuqaleni. Okay. So kune-grill la kune-respirator ngithi yabo. So Yeah. i-grill ine-rank. Uma engabe i-grill ine-rank ithi Akusilo. akuso. Okay, ngiyabonga bhuti hayi. Bengichecka yena nje kuphela. Laba abanye ngiyabona ukuthi baseyingane ezincane. Akusuke la bhuti. Okay. So uma ine-rank Yeah. so umsebenzi phambilini kunenhlangano ye-RTO la besiyishare nabo Okay. umsebenzi. Okay. Wagcina konke sagcina singasayishare nayo umsebenzi bona umsebenzi bengasasinikeza. Okay. Kwakhona umsebenzi ophuma lapha eMahla la eExara okwakumele siwushare. Yeah. Sikhulume nemanagement yakhona khona omunye wathi uFrank okuyi-management ethi hayi umsebenzi sekwenzekile ngendlela okwenzeke ngayo kodwa asikhulume noThemba umsebenzi kwesisenjani siyawulayisha. Hayi sifuna ukukhuluma naye enqabe ukukhuluma nathi ethi ayikho into azoyikhuluma nathi siyinhlangano yethu ke. Okay. Abantu base-Respirate ngoba ithina esihambisa ama-CV wabo ezimayini befuna imoto yangapha sibalayisha abantu ibalayisha imoto yami for 3 months. Siye kumlungu sikhulume nomlungu ethi umlungu yena imali uyifaka kuphi kwikampani yabo bathi i-Phenomenum yaseGrill. Kwathi na sambuza umuntu ukuthi awukanjani ngoba phela nayo imoto abantu e-Respirate yabathatha ibaletha ngapha ngithi yabona. Imoto ayiholwa wathi imali uyifaka kuThemba wasikhomba futhi umlungu wasivulela yonke into la mlungu ukuthi nakho imali lapha akayifaka khona. Ayikho yona imoto akangayibhadala ngithi yabo. Saya kuye uThemba sithi sifuna ukukhuluma naye wenqaba. Saphinde futhi sahamba saya epolice station kunenye ipolice station la eGrill uMaMosilwane. Ayi akafuni ukulithatha Nhlobo Sidala udaba lethi mangabe sikhuluma naye. Ngoba ngicabanga ukuthi size saya amahlandla ayi3 akekho attend udaba lethu. Sayimisa le company sifuna ukuthi ngalokhu nje kungangeni umuntu khona kuzolunga indaba yemali. Bafonela uMaMosilwane omphathi station lapha elonjana neGrill. Wafika wasixoxa khona sambuza ukuthi usixoxelana inkinga ungayisolvile ngithi yabo ngoba phela gcina konke nazi imoto iyasebenza la ayibhadele ezinye imoto ziyabhadala zeGrill. Imali yangapha eRespirate iya kanjani eGrill engabe iza ngapha elonjana neRespirate. Azange siphenduleke wagcina sizohlala phansi nani. Kwathi khona lapho kwabizwa i-meeting khona eMahla. Balanda khona bathi uJosi Banyoni wala elonjaneni wasembalenhle.
Yeah. akafike khona-ke lo muntu wathi thina-ke asina renki njengoba singena renki yonke into kumele ikhulunywe irenki. Sambuza ukuthi na irenki ikuphi ngoba phela irenki ise-Kriel naseThuba Elihle. Ayikho la thina irenki asinaso. So njengoba singena renki sisebenza ngendlela thina esisebenza ngayo. And number 2, asiniphazamise emsebenzini wenu emsebenzini wenu werenki angithi yabo. Sisebenza thina ngestaff kuphela. Akukho lapho esiniphazamisa khona. Asirenki thina eKriel asikuyo renki eKriel angithi yabo. Sithatha abantu endaweni yethu la e-Respect sibase kuphi emayini kuphela. Kwathiwa savumelekile ukuthi sisebenze emayini. Kwaphela nje kanjalo futhi mfowethu. So ingakho lo daba ngiliphakamela ngendlela engiliphakama ngayo mfowethu ngoba ayi inhliziyo yami ibuhlungu futhi umuntu isebenzile kodwa imali khona indoda ehleki kuyona ngoba futhi nase office labo le eKriel ngaya. Ayi kwangalo nganakhona. So uma uqala uthatha isinyathelo kavele bakufaka balokhu nje ngayo police station la eKriel. So thina ke ngoba bathi ngoba singamazulu asibona bala. Bona ngoba yeah. So kunokucwasana kavele okukhona phakathi engaqondi kodwa uthi kuvelaphi kahle le mfowethu. Ngoba nakhona nje ziningi kakhulu ebhuti izinto ezenzakala ngoba nini nathi kufaka ama-CV khona eExara. Uma kufaka ama-CV ngicabanga ukuthi wonke umuntu eSouth Africa uvumelekile ukuthi efake i-CV lapha akahlala khona ngithi yabo. Yeah. iExara iThebi isuku lapho kwathiwa abantu baseNatal ngeke bewathathe ama-CV abo kufuna lo muntu ozalelwe la ofundele la. Ngathi itheka-ke futhi ngento yabona ukuthi seyikho futhi ukucwaseka kakhona ukuthi na futhi khona lapho ukuthi esingavumeleki ukuthi sisebenze khona uma kusenomntu sakho inamba kalokhunje inamba yalomlungu lo enalayisha kuyikhona. Ikhona but ngakuthumelela nawo futhi. Okay, ngicela ungifakele nanayo. Uyazi ukuthi mina ngizokwenza kanjani ne? Uthemba ngoba vele ulehlathi. Amahlathi ngiyawazi mina uyihlathi. I-taxi own umsuni kanini olihlathi. You understand? And njengoba yena elihlathi lomsuni kanini angeke ngize ngikhulume naye. Uyabona? Ngizomfonela vele ekseni ngimkhombisa ukuthi no wesatshwa akasatshwa. Ngizomthinta mina ekseni. And ngisazomfusekisa esithi isikhathi because ukukhombisile ngisho ubuhlathi mangikhuluma naye. Uyabona? Ngizomfonela mina ekseni ngimtshele futhi ngalobuhlathi bakhe. Yes. Bese ngifonela lo mlungu lo wenkampani. Uyazi ukuthi into engizoyi-arrange nomlungu. Angithi bona basa lokhunje lokhunje basa layisha khona laphana. You understand? Imali fanele kube nendlela lo mlungu ayidonsa ngayo from oThemba ngoba oThemba isikole abasebenzisi. Yabona nje once wahlangana ne-taxi oneselenza akhona bafowethu ngicela ningizweni kahle. Akhona ama-taxi onahlakaniphile empilweni angayenzi into embi kubantu. Khona lamahlathi imsuni ezinsha le engamanyala iyo lefaka umsindo erenki. Ehlezi njalo ithi yona mayingalapho ufanele kube nesiphithiphithi kube nesinyonto esinyanyisayo. Kodwa khona ama-taxi ona right bese kuba khona lamagole ezifebe lawo anyanyisayo. Akhona aphila ala futhi amanye angibukele engeke futhi enze lutho. Lo fanele kwazi ukuthi angenze lutho. And enjalo amosha igama labantu abaningi. Yes. Thina sazosomatekisi thina abaphilayo esihlezi babona abaphila isikhathi futhi abahloniphayo. Ongeke uze ubabone ngisho bemchukuluza umuntu. Bese kuba nalamagoli avuza igazi adelelayo. Ahleli phathe erenke ndawo mayicabanga kuthiwa wona asatshwa mhlambe emoto uyabheka kodwa wasatshwa. We understand. Bona mayicabanga cathi asatshwa kodwa ukusatshwa cha wasatshwa. Fazi uthi angamalebo nina nje wasatshwa. Finish and clear. Because ukube wona acabanga ukuthi mhlambe ayikhwaka ngaba wahambi nale team yabafana hamba nawo bese ubona sepatrol wagadwa kumanje ulela umsunu nje kuma abafana emakhoneni endlu ngoba angayakwazi ukulala labafana mabengekho. Yabo? So into engizoyenza mfethu unginikeze inamba lomlungu ngizokhuluma nalomlungu ngi-introduce nalomlungu ngiyenza ideal nalomlungu. Ngimcela omlungu ubambisana naye si resolve imatter yakho. Sithatha imali from laba ebese imali soyithatha ngestrategy. Kofana ayidrop yonke imali yalaba abalayisha ukuze kuzogcina egcwala imali yakho ngala.
emva kwaloko bese yaqhubeka futhi ebhadala abantu kahle ngoba laba ngisho ungabachaze ukuthi lalelani njengamanje ngikhokhela lo bavele babe amahlathi futhi still izimali beyidlile bazi ukuthi bayidlile yabo uThemba into ayaziyo ile nduni yefebe nje phela akakwazi ukucabangela omunye umuntu ngoba imoto zakho ziyakhokha mina mfowethu ufuna ukutshela iqiniso lo daba lakho hayi ukuthi ulethe endaweni wrong alukho udaba olungapheki ukuthi lidikidwe mangabe liyinkinga alukho njoba ulethe lala uzodikidwa futhi uzosizakala ukuthi liqhamuke erank noma liqhamuke epolice station amanyala lawo inkinga fanele inkinga ixazululwe Mfowethu. lo daba lakho nje ukhulule mfowethu liyafana nomuntu odayisa ice cream ozocomplaina kumina ayikho into eyingozi ngamatekisi ngijwayele ukuzwa thiwa abantu bamatekisi bayingozi mina ngifisa bakwazi lokho abayona ingozi asibabuki ngeso lobulwane not until bona mase befuna sibabheke njengezilwane kodwa sikababoni njengezilwane thina yingakho ngithi kunamagola ngaphakathi erank enza amasimba ngaphandle uyabona nje lento eyenziwa uThemba ingcolisa irank lonke ndirank alenze lutho Mfowethu. lento eyenziwa uThemba ingcolisa irank lonke ndirank alenze lutho ingcolisa yonke into about amatekisi engenzi lutho sekufanele manje uma ngabe umuntu ekhishwa kanje edlangalaleni kusukume nabo abantu berank bathi emfowethu angesizwe ngawo sincolisela irank la ayilungiswe lento yakho uphuma la hamba ulungisa inkinga zakho uzogcina ubuyile uzophuma umuntu abuye inkinga sephelile uya understand because angesikwazi ukuhlalisa umgulukudu ngaphathi la eSouth Africa niyoze nife nikwazi lokho uhlatshwayo akasoze aba novalo loku approach isigebengu lokho fanele nikwazi lokhu niyokubamba nize ningene ethuneni abanye benu uhlatshwa akasoze aba novalo lokuhlangabezana nesigebengu alwe naso anginalo ke lolo valo anginalo nje lolo valo mhlambe angazi nini kodwa anginalo lolo valo isigebengu nje kimina isigebengu ida isigebengu sinemali noma isigebengu sinezibhamu noma isigebengu kodwa isigebengu mina isigebengu Hayi bhuti akezwakala bhuti. yeah okay ubani uMr Ferrari lo abalibele bethu dangerous uyena uThemba Ngicela mhlawumbe basho abasho umaleleza lo olapha khona la eMbalenhle abasilandela yena phela bethi uzolungisa indaba ukuthi sisebenze kodwa azange ayilungise naye mhlawumbe basho yena ngazi unayo inamba yakhe naye akunako kodwa ngiyithola hayi sisebenza nazo zinayo hayi akekho umuntu odangerous la eSouth Africa bafowethu funa nikwazi lokho mhlambe mina umuntu engamvuma ethi dangerous kusewubaba umkhwanazi nje ngoba hayi isigebengu ushaya ukuthi ache so hayi lento yalaba hayi ama-civilian lawa ningathuswa ama-civilian lawa ningalibele nisatshiswa ama-civilian la ngaphandle ama-civilian lawa ningazi ama-civilian lawa hayi ufafa bulani laba ama-civilian lawa lawa hayi ama-civilian lawa okay mfowethu siyabonga yazini ngizolokhunja ngizofona ekuseni uyezwa bhuti ya bhuti wami ya ngizofona ekuseni bhuti wami ngifonela umlungu ngekhathi zasekuseni ngizomfaka inamba yomlungu ngizomfonela ungiphi i-registration wonke ama-registration ey'moto zakhe belayishe ukuze ngikhulume nomlungu okay bhuti ngizokwenza njalo bhuti siyabonga bhuti Yebo. into ebuhlungu umuntu omnyama omunye umuntu omnyama ucindezela umuntu omnyama nikhuluma ngokuthi abahamba bokufika kodwa bukani nenzana ninodwa lebuhlungu nje ngomuntu omnyama omunye ozocindezela omunye ngeke uzwe kuthiwa umlungu ongakhokhelanga lo mfo wayikhipha imali umlungu kodwa isiba nje umuntu othe uyinduna yenu yena oseyibambile oseniqhwamele ngapha onitshela ukuthi wena ngumZulu thina singaba sempumalanga hayi awubhuti uzoyithola imali yakhe ngeyahlala angayithola imali yakhe uzoyithola imali yakhe sobambisana umlungu uzomtshela akawasuspende phela amakhumbala ayishaya mangabe lo muntu engakhokhela bonke bazohlanza amakhanda bekhokhele lo muntu umlungu ngizoxoxisana naye totally kahle
ngiyacabanga ukuthi lo mlungu vele uthola abantu abangakhonanga ukuhlala naye kahle phansi. Mina ngizohlala naye phansi ngimbhekise wonke ama-aspect bese ngitshela hayi laba benza ubugebengu ngendima yakho. Ngamane akhiphe wonke lento. Abelungu banemali anga-afford ukuthola ibhasi inyane elingathatha abantu. Ngeke sizwe ngani. Alikho itaxi owner engathiwa lali selixhaphaza abantu ningizwe kahle. Lokho nikuzwe bafana bami. Otherwise nizohamba niqalaza bafana. Makungenjalo nizohamba niqalaza mina ngiyantshela. Nizohamba niqalaza. Le bodyguard olukhokhela u-5,000 ngenyanga. Mina ngizovele ngilinika u-20. Kube yilona eliqhumisa ngempama mase lizohlala nami. Usale. Baningi abade befana nani beyitshela banemali bakhokhela hayi mina ayiphi ama bodyguard. Lalela mfowethu mina ngikutshele. Inkinga leyo nto leyo. Inkinga ungabe uphinde uyisho leyo nto leyo. Lento ukuthi unama bodyguard wenkuzi uwedwa wena empilweni uwedwa. Into elawula ibodyguard imali akuwona wena. Wena ulawula ibodyguard lilawulwa imali. Yabo nje ulinika u10,000 noma u8,000 ngenyanga. Uma ngiqhamuka mina ngilinika u20 awusekho wena emhlabeni. Ufuna ukwazi lokho ukuthi mangithe double the price awusekho wena emhlabeni. Futhi ngilitshele ngithi after doubling the price ngiyaqasha ngapha. Likushaya libuye ngapha ngakumina. Lizohlala nami. Iphele indaba yakho. Le nto enokuyitshela ngathi nesibindi na anaso nesibindi. Niyagadwa ngoba ningamagwala. Indoda enesibindi ayigadwa. Ayigadwa qobo. Futhi ayinandaba nesikhala ayigadwa qobo. Ma uzofuna ukuthi uhambe ube nesibindi futhi beyidela kufa. Yeah. So le nto yama-bodyguard yabaqeda obaba benganakile. Kwavele kuthiwa nje double the price emfaneni umfana ayikhiphe inombolo ahamba umuntu. So gada ke lapho. Gada ngempela lapho. Gada ngempela lapho. Le nto ukuthi uyitshele ngathi uvikelekile isazokubangela inkinga mfana kithi. Ngcono vele uyivikele ngokwakho nenyanya zakho namadlozi akho ngoba le nto ukuthemba omunye umuntu oseceleni inkinga leyo. Basobha lapha. Inkinga yangempela leyo. Inkinga ngempela leyo. Ngiyaxwayisa ukuthi inkinga leyo mfana kithi. Ukusafana nokuthi wena uhamba ungayigqokile ande emphakathini. Usengashuthwa abantu behlekise ngawe ngelinye ilanga. Uthemba athi ngifonela. Ngifonela. Lapha eMpumalanga niyazenzela. Azibukwamkhulu. eMpumalanga kukwamkhulu niyazenzela. Ya, nikhona lapho. Uthemba somthola ukumthola. Asinayo nje inkinga. Khona umuntu osakhalela ukuscam u500 ekunzima ke. Ubani lo scam umuntu u500 manje? Yini manje le? Umuntu mayeskenye u500. Kunzima. Qaphela imali ngoba naye angathenga phela isinkwa mfethu. Ngahleki. Eminye imizwe madoda yazi eminye imizwe kusha amahlombe ngephansi. Kubi kweminye imizi. Kubi kweminye imizi.
ungayihleka nje leyo nkinga mhlambe kodwa kubi kweminye imizi lo 500 mkhulu kabi kubona vula ikhamera lapho oh sesiqalile leso sikhathi etavern fanele utshele wonke umuntu ukuthi avule ikhamera Sawubona Bhutsabona. vula ikhamera Ngiyayivula ukuthi ilayitala irumina ayisebenzi. Eish. Bhutsabona yazi mina nginenkinga I was scammed 22,000. indawo nendawo inemithetho yakhona esebenza ngayo and leyo mthetho iyahlonishwa awungeni wena ufike endaweni ungabuza ukuthi kwenziwani mase ufike wenza lokho okujwayele ukwenza yonke indawo ayenziwa leyo nto uma ufika nje endaweni number 1 fanele kubuza ama procedures okusebenza kuleyo ndawo fana nase police station lento inokushaya abaningi siqale sibe namaphoyisa ekuthiwa ase-charge office unokufica umuntu esecela amakhenele ecela ukapteni cela ukhanele cela ukapteni lendawo ayenziwa leyo nto ufike uye e-charge office ufike ubabikele inkinga yakhe e-charge iphoyisa elise-charge office libekwe ngoba lithenjiwe futhi ligcotshiwe ngoba lilapho fanele uqale kulo ukhulume nalo ukhulume kahle uma ukhuluma kahle nalo lelo phoyisa lizokuzwa ebese liyabheka lona ukuthi inkinga ingakanani uma ngabe libona ukuthi le nkinga le ingaphezulu lona liyazi ukuthi fanele lilandele muphi umgomo liyobika kubani libe selihamba ke lize lixhumane nanokapteni walo uma ngabe liqeda ukukhuluma nanokapteni ukapteni uzobona ukuthi ukhuluma nobani ngoba bakhona nabanye bamanye amarenk oKennel bakhona lieutenant bakhona obani obrigadier kusese kuumuntu ngempela masteshi makukhulunywa ngomasteshi sekukhulunywa ngobrigadier mayehluleka ke angekwazi le matter yakho ukuthi ibahlule bonke labantu so nami kanjalo kwelami office nginendlela engisebenza ngayo one njengamanje senginendlela eprofessional ngiqasha umuntu engimholelayo ngenyanga ukuthi okay ngicela amaqala ungasesele wona waregister wonke phansi kwisystem ukuze ngelinye ilanga mhla sekuthiwa kufika amahawks noma kufika amaphoyisa angibuza ukuthi ngenzani lento uyikhiphe yonke kwisystem uyibeke ivele ibe visible ukuthi ngenzani bayiregister yonke into babhala icase yakho that's why ngithi umuntu akenze imessage ayibhale angayenzi ivoice note akabhale imessage ngisuke nginezathu mangenze njalo ngenzela ukuthi kulama message awabhalile kuyifile lakhe ku screenshot uthathwe lama screen grabs afakwe ngapha kuyifile lakhe ukuze ngaso sonke isikhathi masililandelela icase lakhe libonakala sagcina sifike ephi nalo khokheleka kwakhe nayo yonke into siyayisave kulelo file lelo ngelinye ilanga makusuka nje kufika abantu bethi so auditor lento yenzayo fanele ngikwazi ukuproduce izinto eziphathekayo ukuthi no la umuntu ufika abika icase kanje nanje kanje mina ngisebenze kanje ngafonela lo muntu okay ngalwa naye kanje lento mina engenza kubantu ibizwa ngokuthi torture nini torture niyazi emaphoyiseni ngoba yenziwa ngale ngemuva kodwa ngapha kwiphapha amaphoyisa amaningi angibukela ayakutshela hayi lo muntu uyasambona usebenzisa torture public and nina le torture kufanelanga niyazi ukuthi iyenzeka ngale kwezinye indawo kufanelanga niyazi mina ngiyenza public yabona so into engisuke ngisho uma ngabe ulandelela uma ungithi hamba uvula ifile lakho ngale uyalivula mina ngilandelele yonke icase yakho wena ufika uyibone ngathi uclever ungifice ngi-online la uzongitshela 99 uzothi hayi ngithi yenza ukuthi ongcono vula ikhamera uthi hayi angeke ngiyivule ilight lami linjani lokho sekuvele seku-undermine i-standard operation procedure sami yabona and lokho uku-undermine indlela ama-SOPs ami engakhona kwenza ukuthi mina ngingabi nayo i-evidence enough ngomuntu ombiza nge-culprit kanti ubuso bakho makuvela la ngine-evidence erecorded ukuthi umuntu wayeripota lento le nangi kahle noma sekuthiwa wena ubulewe ngithi akakwazi ukubulawa kade la echaza ngubani sikwazi ukuyimangalela lento yakho ukuthi ilandelelwe bese iyalunga
but nina niyibone ezinye izinto engizenzayo ukuthi nani nivikeleke on your side whilst nivikelekile kube khona okuphathekayo even on my side ukuthi le methe ifike kanjani. Asifundeni ukuhlonipha yonke imithetho ebekiwe. Imithetho ebekiwe ngabe inkampani yomuntu omnyama noma eyomlungu noma eyani asiyihlonipheni imithetho ebekiwe. Asiyihlonipheni. Le mithetho nje ebekiwe ayibona ubula kodwa imithetho ebalekile. Yabo? Iyo lento yenziwa oLondi Care bethi benza i-research ngami. Ngangikhokhela abantu bembhalela ama-message acabanga ukuthi ama-message uyena obtainer from abantu be-public kanti cha kusaseyimina. Manje ngoba yena wayengaba video call akanayo evidence noma imina ngisebenzisa ama-PC ami noma ubani yabo. So kuyo yonke into yenzayo banako ukuhlakanipha ngabo bhayizi abanye abantu bahlakaniphe kakhulu. Sengakwenza nje mina uvula icala ngami ungifake ngaphansi esitokisini ngiphume ngisuwe wena nestate for ukudedinga ukungivalelela into engekho. Ngabo yenza into engagaxelisa. Uvula ikamera. Sawubona bhuti. Molo bhuti, ngicela uvule ikamera. Sengivulile. Nakho. Uyaphini? Siyaphila. Hey bhuti ngiyabonga bhuti ukuthi kuze kufike kulesi sigaba bengazi ukuthi ngizoyilungisa kanjani lento. Ngenyanga edlule ngike ngabanjwa la. Ngibanjwa labantu bama-broker. Bangibamba u-8,000 and inamba ngisenayo. Into yagcina ukuthi ngigcine sengithi ngeke ngikwazi ukuyisenda enye imali. Ingoba yesengifuna omunye u-3,000 ethi izodablisha kabili. Kahle kancane mana kancane. Wawutrader nabantu laba bala ku TikTok. Mana kancane kuthiwa mana. Umbuzo ubheke u-yes or no. Wawutrader nabantu balaba social media. Yes. Wabafonela wababona nge-video call. Bangifonela ngo Yes or no? Yes ngithi wabafonela nge-video call wababona. Cha. Iphelile ke wawukhuluma nomuntu owayesejele akekho umuntu wayetrader nawe. Wawufakela abantu abasejele imali. Ibona isikhathi esiningi abavama ukuzenza mhlawumbe umuntu wesifazane kwi-social media noma umuntu wesifazane azenza umuntu wesilisa. Leyo nto leyo babekushaye nje ngomqondo akusiyo umuntu oexistayo loyo. Ubufakela umuntu okwi-prison ngaphakathi. Ekwenze ngathi uyakutradela kanti ayikho into ayitrader ayikho yonke leyo nto leyo. So wena mhlawumbe into songayenza uvula icase yomuntu okudayisele iproduct engekho ku social media ngoba inamba nayo wafaka imali kwi-account noma wasenda ngo-cash send. Ngenza u-cash send. Yeah ayikho Ebantwini abawu-2. yeah i-cash send ayitraceki. Oh ngathi ngafaka imali kwi-account ngoba ngayifaka ebantwini abawu-2 kuma-account angafani. Yeah wawukade wena ukhuluma nomuntu owayesebenzisa lawo ma-account la wena into ongayenza kule number le wayifaka kuyo kulama account wayifaka nge-cellphone number noma kwakuwama-account number. Ama-account number. Okay ayikho inkinga wena into ekufanele ukuthi uyenze fanele kuyovula icase epolice station usho ukuthi kunomuntu ade ukudayisela iproduct ethile le product le azange akudayisele yona okufraudile online. Bazobe sebethatha ama-details bona bawazi umsebenzi ofanele bewenze bengamaphoyisa. Wena ushiye yonke into nabo. Uma ngabe usuqeda ku-receive i-case number mhlambe songabuya ne-case number mina ngikuthathele yona mhlambe nginikezela abanye mhlambe engibaziyo abasebenza ngaphekwa kwami ngokuhlakanipha. Then bazobe sebekusiza ukuthi at least balekelelane namaphoyisa abakutracele labo bantu. Okay sure. Hayi ngiyazwa.
naye uxakekele nkosi yami kuyenze kwesisikhathi uthi usadidekile uxakekile ubone ngathi idlozi makuqhamuka umuntu ethi ilalela yazi ukuthi ngo-20,000 singayithola leya mali uthi uyabheka ikhona nawe kanti idemo yemali nawe uyifaka imali yakho awu futhi uyabheka kuthiwa linda kancane u-3 days uselibele uyathethe uyabona lo mlungu lona akafuni uyirelease le mali bangoke manje usethi asenze u-5,000 usenza wena islim and nawe uyayifaka uthembile uthi hayi umfowuni nami kanti lutho. Watching from Botswana. Sanibonani eBotswana niyaphila yini? Awungene lapho uthi waseBotswana ngibuza imibuzo embalwa. Jwayele ukuya eBotswana. Ngithanda kabi iBotswana, a very safe country. Botswana. Batswana ba safe. Batswana ki Batswana ne Batswana ba safe. Baba eBotswana uyaphila? Ngiyaphila baba linjani? Siyaphila. Uhlele eBotswana usibukele khona. I've been in Botswana. I've been in Botswana and I've been in Gaborone. I was in the capital city. Yeah, Gaborone. Yeah, I was in the capital city. I used to drink Yeah, in I also the I used to go in a certain area. There's a guy that used to take me to a place where he was drinking alcohol. Then I met another girl. Hey, that girl, Shema, Bandi, that girl. Shem. Shem. Yebo njani? Sabi, the camera put. Ngithena on camera. Yeah. Yazi angike space right uthi ngathena on camera. Pho yapi? Angike space pho yapi? Uphuto space. Ubeyapi uphuto space muffin. Pi. Ave nginithanda thephani screen sami ni gift channel yami ngine goal of the day engiyenza in my channel. If you help me reach my goal of a day, I'll appreciate. Kunama goal of the day uTikTok athi asethe lama goal of the day. If abantu bakho bekupha lama goal of the day kuyoba kuhle emoyeni nasenhlizweni yakho. What is a goal of the day? I know. Relax. Goal of the day ile ukuthi abantu bakho bengakufakela lokhu bese emva kwalokho konke kuhamba kahle. Oh, I didn't know. You call that a goal of the day? Yes, it's a goal of the day mfana wami. Goal of the day. So mawufuna ukwazi nje ne goal of the day is a goal of the day. Fanaka. Okay, I hear you. Bese sithi awuyeyene. Yes, bafowethu. Ayikho ke thina into ekuthiwa sibhekana nayo. Okay, kunama update ekufanele nginike wona. Thabane khona bangafuna ukuthi ngibaqolile nama. Okay. Kunento ekufanele nginitshele yona. Kusasa kuyakhokhwa u10,000. Lo 10,000 it's coming from 70,000 ebekumele kumuntu. Omunye umuntu uzokhokha 30,000 nge29. On Friday angikwazi ukunitshela imali ezofika kodwa uthi nginitshele ngoba sengihlale nani isikhathi eside. Imali ezofika on Friday fanele kube at least 120,000. If not 120,000 fanele kube at least imali eshona ngqo ko 100,000. So siyabonga abafowethu ukuthi inyanya nako konke okusilekelelayo noma khandakhanda basibambisa ukuthi izinto zethu uhambe kahle isikhathi sonke. So mina ngifihle ukuthi kuningi okusilekelelayo, imimoya eminingi esibambisayo la. Siyabonga ibusise sithole emakhosini ukuthi siqhubeke siyiwini into yethu, sibalekelela abantu lokho siyabonga. Kanti futhi asifuna ukubeka khona nokuthi uKing Baba usibambise kakhulu ekutheni naseseke
nangomoya nangeqiniso entweni esiyenzayo. Themba Inkosi Mtshali kunjani? Yo. Owaphi na? Owaphi na loya? Badi phela le. So in case ufuna ukubuza ukuthi ngisebenzaphi, I'm a CEO of a hot seat. Khona ohleze ufuna ukubuza ukuthi usebenzaphi, I'm a CEO of the hot seat. Ngena ngabe acknowledge le account, beyifollowe, bezokhona ukuthi benze njalo kuma videos. Don't forget to go on our Facebook page. Ni followe uThabani Bongani Hlatshwayo, ni tap ama post yakhona no like no share. Lokho kwenza ukuthi sikhule even nango information yethu esinayo yephambili kakhulu kunakuqala. Ngazelo kunjani lapho? Ngazelo ze hot seat. Ngiyaphila Putabane wena? Siyaphila. Cela ukubuza izincazelo zimayelana nani? Nama video e-hot seat noma zimixile noma cha zimayelana ne-hot seat? On the first place imewinto kanjalo yabo, but ngishintsha kodwa kume ihlale eshisayo. Kume hot seat. Yeah. Okay. Umbuzo wami uthini? Uthi ilokhunja izincazelo ziyamixa noma zi-dedicated for i-hot seat. Khona la ngifuna abantu be-understande khona. Ngizoyishintsha soon because before ngilenze ipage kwakuyi-ID cishe njengale yakho yabo. Izincazelo zokuthi umuntu umbambile okay mina chaze ukuthi ukeme kanjani wonke lonto yabo. Okay. Yeah, but ngizolishintsha kodwa uzoma Angisho ukuthi ulishintshe. Yazi ukuthi why ngibuza. Mina ngibuza indlela operator ngayo in your page ukuthi are you only specializing about izinto ze-hot seat noma umixa zonke izinto zabantu? As a hot seat kuphela, as a hot seat. As a hot seat. That's what I wanted to know so that ngizokwazi ukuthi uhamba nami and nami ngibhekelela kanjani since uhamba nami. Asamba ndawona sonke. Samba uHlatshwayo, samba na. Sekulungile ke baba, siyabonga. Amen. Baso bekhonzile abantu. Asivule camera. Khona obuzayo lapha phansi othi unezintombi ezingaki Thabani vele ngihlekeke mina. Mbuzo dangerous loyo. Nentombi eyodwa empilweni yami eyodwa. Intombi eyodwa mina. Mina. Vula lapho dokotela kagesi. Yes. Sawubona. Thanda la ekhaya. For ukuthi nje ube so ready ngecamera uyabona wena noma ungaba namaphutha ngizokunakekela yeso. Ngizokuphatha special. Ngiyabona. Wazowamuhla right. Ngiyaphila ngibuza ku. Yaphila mama. Sikusiza ngani namhlanje? Okay, bengihleli ngilalele ne. So ngifuna ukwazi ukuthi umuntu nangabe ucolwe yi-boyfriend yakhe. Niyakhona ukumsiza? Umashi siyayilanda. Hayi asinaso isikhathi. Uqole malini loyo? No, umngani wami bamcole 2.8 million. Unamanga. Ungavele ngiquleke Nkosi yami. Kanti ukuphi Elohim? Ungavele 2.8 million. Waze wagula wahlanya. Wangena esibhedlela
kwacishe kwaphela umsebenzi nhlanhla leyo usebenza ka-government. mana uqolwa yini eforeign Wala ekhaya. uhlala lo muntu omqolile Okay, ngake ngahamba naye endaweni yakhe eSiyabuswa, bekacashile Siyabuswa ne, bathi yekela indaba yomqashi ngithi mina uhlala lo muntu noma umuntu ahlangana naye emiqashweni nje lo muntu ukuthi uhlalaphi exactly asinabufakazi. okay isithombe sakhe esikhona Iy'thombe zakhe zikhona. lela siswami ngicela ukuthi ningicontact ngale ku WhatsApp ucontact nje admin yami ungicontact lapho. I'm going to help your friend yes sizoyilanda leyo mali leyo futhi izobuya ungakhathazeki manje nesithombe sakhe lo bhuti sizomthola once sampublisha la abantu bavele besho manje ukuthi uphi. Ngiyabonga. Ngizo-DM ngithola amanamba wakho and then bese ngizo-WhatsApp. Ayingithusi lento eyisho because kunentombazane kuyafika kimi kade beyishaya 1.9 million yeah yes lapha eMpumalanga ngathi banibamba kakhulu ngathi batarget abothisha nabonesi uyini nomngane Hey, bazimisele 2.8 million. uyini Umngane nomngane wami uyi-admin clerk eSecond iSecond le yenkolo. oh Yabona isekhethi yenkolo yeah, useSecond uyi-clerk lapho and then on the side bekazishonisela enza ibhizinisi yakhe yokushonisa. And uwumuntu okwazi ukubeka imali because since aqala ukusebenza I think ngabo 2007 yeah mina bengingakaqala ukusebenza asahola 3.8 but uthe sekanonyaka asebenza bekuwumuntu osele anabo 11,000 30,000 ebank engasebenzi. hayi khuleka wena sisi wena yenza kanje ngixhumanise naye xhumana nani nami lapha na ku WhatsApp ne Okay, so kwenza sizoyithola leyo mali 2.8 million lo mfana uyahlanya lo mfana uyahlanya 2.8 million man kodwa mina uNkulunkulu kanti mina ngayenzani ezulwini mina ngiyabuza mina uNkulunkulu kanti mina nangamenzani ngakona ngani mina nje ayisekho nentombi engithanda kanjena kade mina ngona ngani mina mina leya ngiyanye izulu hayi mina ngiyanyanywa mina wayi kwayena lo Jesu mangani ngiyaguqa ngiyathanda sikhethe ngithandaza nje lenhlanhla engayelethi kimi kuthiwa nje baby ungakhathazeki now 2.8 million wenkosi yami nga live ngisesibhakabhakeni ngiphethe ifoni kanje ngibe ngidive kwi-sky niyadlala no cishe nga-admithwa kulelo viki admithwe nje ke ngiyolala nje sibhedlela hayi ngoba ngigula ngisafuna be-adjust inhliziyo ukuthi ikwazi ukuba phansi mayithola izinto ey'nkulu okay